kunento ebalekile esijwayele ukukhuluma ngayo kakhulu masenza inkulumo efana nalezi. Indaba ye stepfather esihlala nendodakazi. Sesike sakhuluma kakhulu ngalezi zinto. Mangibhala ku Facebook ngiyaye ngithi usizi lo wesifazane owaletha indoda einganeni zamantombazana. Kunomunye umama nje kwangisendela udatshana nje olufishane ngoba eyayingizwe ngikhuluma ngazo lezi zinto. Lo mama uthi uyafisa esibhalela lapha ku Facebook lukhona nje isihloko sithi usizi lwestepfather sase Hillbrow esadlwengula ingane encane eyayizalwa intombi esasithandana nayo. Uthi ke lo mama mayesithumelela uthi ucela ukuxwayisa abantu abahlala nama step daughters, abantu besifazane abahlala namadoda abo bebe nezingane abangayizali nalendoda. Uthi ngo2018 yena lo mama lo uthi ngo2018 kunobhuti wakhe ozalo umamkhulu wakhe. Kusho ukuthi ibhuti uthi lapha eHillbrow lo bhuti wakhe wayelala nengane kankosikazi wakhe. Kusho ukuthi wayelala nengane kankosikazi wakhe for a very long time. Eyilala lengane lo ubhuti wakhe. Uthi lo mama lo nkosikazi lo uthi lo nkosikazi kabhuti wakhe wagcine wabona ukuthi uyazi le ndoda le engithi ngijola nayo ilalana nengane yami. Kuthe uma ingane isiyibona angithi phela umuntu wesifazane mayesebona ukuthi yazi le ndoda engihlala nayo la ilala nengane yami. Le ndoda engihlala nayo ilala nengane yami. Uyabona umuntu wesifazane njoba ngisho nje ukuthi impawu ihlezi zikhona. Uthi ukuthema isebona ukuthi le ndoda ilala nengane yakhe engakayibuza ingane. Kushuthi nje kodwa wayeseyikhombisa enganeni ukuthi ngiyabona njalo kwena ukuthi uyakulala. Kushuthi ingane yasaba ukusho yavele yaduka ingane yafunwa for months baze bayithola emoshali. Mabethola emoshali bathola ukuthi isina 3 weeks ishonile. Kwase kuthi lo bhuti lo okuyena obelala nalengane kuthema ese itholakele lengane ukuthi ishonile. Unkosikazi wayese esola lo bhuti. Kuthe njengakamsoli nakakhulu engakalikhiphi nangembaba igama lokuthi lo bhuti uyena mbangela ukuthi lengane ishone. Ngoba babengazi ingane ibulewe yini, babesalinde i-postmortem kadokotela ezosho ukuthi lo muntu lo washona kanjani, wabulawa yini. Wavele lo bhuti lo wayikhunga lo bhuti. Wayikhunga ngathi wayesaba ukuboshwa, wayikhunga washona naye. Ingane isishonile uye lo bhuti useshonile. So lo bhuti uyibulalela ukuthi bazomsola vele ukuthi lengane ibulewe uyena. We are warning you, good people. Siyazi ukuthi uthanda libone emehlweni. Kodwa uma unezingane zamantombazana bese uthola uthando lusha, yenza isiqiniseko noma ungathanda igentleman elinjani, ngihlale ngiyiphinda lo ungathanda igentleman elinjani, kodwa mawusu unezingane zentombazana engazalwa yilelo gentleman, musu ukuthatha leli gentleman ulifake kulezo ngane zentombazana bese lokuthi hayi ubaba. Don't do that. Noma ngabe ingane ezincane noma ngabe seyikhulile musu kuyenza lento. Le ndoda le yavele yayoyibulala ustepfather lo. Okubhlungu ke lo mama osithumelele udaba ingane yakhe le ngoba izalwa usisi wakhe omdala. Ngoba izalwa umama wakhe omdala. So ubhuti wakhe ngoba omama babo bayalamana. Kuhlungu ke leyo nto ukuthi leliva awucabange nje noma umuntu engaba supportive einganeni zakho ayithengele into zasikole nani, kodwa musu kumhlalisa phela nezingane. Wena mawumama hlonipha izingane zakho
uhambe uyothandana lena leyo gentleman lakho elisupportive, uyothandana nolile ukuthi ungalisondeza eduze yengane. Leli ivangeli solishumayela kuze kube sonke siyalizwa ngoba kumanje basalenza abantu. Siyabonga kakhulu.